Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi sethu Jesu Kristu. Ngisacela ukuxolisa. Ngiyabona ububi ngempela ukuthi masonqile ku-VN siphazamisa nomsebenzi owenzayo. Kumele usiphendule ngokuthi sesonile seqile. Ngiyacela ungithathelela. Benginje enhlizweni yami selokhu wangazi inkonzo yokubhabhadiswa kwey'ngane ukuthi usichazele, ngachazeleka nami kwavuka ubuhlungu ukuthi nami nginguye owabonakala elahla umntana amazamlahla kabili ngoba babethi uyaqhubeka ethuke kumele phinde alahlwe. Ngifakaza ukuthi awuthathi kokwakho, uphiwa kuNkulunkulu, uthatha kuNkulunkulu. Akezwa ngenye indlela engayazi ey'nganeni zami, uye nje ongezwa kakhulu. Uyalwa kakhulu, kodwa-ke ngibuka ukuthi sithi siyabazali sisola iy'ngane kanti zisuke y'fakwe yithina ngokungazi. Kwesinye isikhathi ngibuka nje ukuthi ngisho indaba yokupreventa, ngake ngapreventa, ngangithi uma ngipreventa njalo ngiphuphe kunamathuna esiswini sami, iy'ngane ey'khalayo, ngimangale le nto. Ngaze ngagcina ngiyekile nje indaba yokupreventa, ngawumuntu ongazange sabuyela kokupreventa. Ngagcina ngoba ngangiqhubeka esonweni ngisathandana nobaba, wagcina nginabantwana abawu-4 ngenxa yokuyeka khona ukupreventa. Ukuthi ngempela uNkulunkulu uyasikhombisa ukuba wena uthatha kokwakhe. Wayengitshenile kodwa ngangaku-understand ukuthi amathuna, kodwa nga-understand ngoba ngabe sengiyeka ukuthi njalo ngilokhu ngiphupha into eyodwa. uNkulunkulu uyena osenzela umusa kukho konke. Ngisho kokugcoba, ngangibuka ukuthi uma ngigcoba into ngiphupha abantu bashile ebusweni. Uma ngibabuza nishiswe yini emaphusheni, bethi ngishiswe yisheli. Ngabona ukuthi le sheli angiyeke nayo, kodwa abanye bayigcobayo bengenzeki lutho nje, bebahle engibaziyo, kodwa mina ngizophupha abantu beshile. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu Baba, amen. uJesu Kristu inkosi Baba, xolisa kakhulu Baba ukudiletha. Ngisuke Baba ngabeka ongekona. Ngithi Baba ngiyabingelela ubaba nomama uNsibande egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bingelela abazalwane bonke ekhaya lezwi nabazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela Baba, ngithi angimbonge kakhulu uNkulunkulu ohambe nathi kwazi kwalesikhathi. Ngibona inkonzo kaBaba ekade isende izolo. Isihloko sayo sithi ukunqoba kusekubongeni nasekumdumiseni uNkulunkulu. Ngifakazela lelo lizwi Baba ukuthi leso sihloko sokuthi nje ukunqoba kusekumdumiseni nasekumbongeni. ngoLwesihlanu mangifika Baba ngiphuma emsebenzini, ngithi ngizokhulekela ukuthi Nkosi ngiyabonga ukuthi sengifikile, ngisebenze kahle, ngihambe kahle nasey'motweni, wangivikela. Hhayi kuvele kufika ukuthi nje ngimdumise uNkulunkulu, ngimdumise, ngimbonge, ngimbabaze. Hawu, kuze kube impela umkhuleko usuya ngasekupheleni. Hayi bo, angisashongo ukuthi nasenkosi yami ngibonga Nkosi yami nanokufika ekhaya. Hhayi, ngithe uma ngivuka lapho Baba, ngavuka ngathola iy'ndaba zokuthi umntanami ulahlekelwe isikhwama semali ethawini, siwile la suke khona, kasazi ukuthi siwephi, namakhadi asebhenki namakhadi asezitolo. Hawe ma Nkosi yami, ngibe nalobo buhlungu-ke. Hhayi mese ngimbona umntwana athi umntwana yebo masiwile, kodwa ngomusa kaNkulunkulu imali ebengoyikhipha bengayifakanga kusona, ne-ID bengayifakanga kusona, nefoni futhi bengayifakanga, nefoni futhi isalile, kanye nani-ke futhi into eyahamba ikhadi lasey'tolo, ikhadi lasesitolo nekhadi Baba akhipha ngalo imali. Wakwazi futhi ukuthi uma ilivala lavaleka Nkosi yami, imali yakhe yanganakala. Ngithi nje Baba ngempela uNkulunkulu asimbonge, simdumise ngey'khathi zonke. Yena usukazi ukuthi unqobela yiphi impi. Methi nje umdumise wena nje, mdumise uNkulunkulu, yena uyazi ukuthi ulwa yiphi impi. Nangempela ngalalo umoya wami usududuzekile, ngathi hawu Nkosi uJesu ngiyabonga usibiyela, siyikhalezo. Ubiyela ngisho nabantwana bethu Nkosi abangakakholwa nguwe, esibanxuselayo ukuthi Nkosi nabo baze bafinyelele babonge uNkulunkulu ngako konke abanako. Baba ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Niphile bazali bethu, siyambonga uNkulunkulu ngani. Qhubekani nje nibe nempilo echichimayo. Angazi ukuthi nikhule nize nibe ngakanani, nisifundise nizifundise nezizukulwane nezizukulwane, ngoba ukhona benu empilweni zethu siyaphila. Sithi nje uJesu Kristu inkosi, siyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu
Ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi nami angidlulise nje ukubonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ukwazile ukusiza impilo yami ngokuba ngikwazi ukungena nami kule group yasekhaya lezwi. Kuningi esengisizakele kukhona. Ngizobala nje kafishane lokho okukhumbulayo njengokuthi emsebenzini bengike ngigqoke iwivi ngoba igqoko lezi ey'thengwa ngoba kuthiwa singashuquli amaduku emakhanda nje nokugqoka uthola ukuthi ngaphansi ngifake ithayithi mina ngitshela ukuthi akulona ibhulukwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke lokho ukuthi sengiphumile kukhona. Ngibonga nokuthi bengumuntu nje ojwayele ukuchitha isikhathi sakhe ngokuthi ayibukele i-TV, ngibukele amasoapie la khona. Kodwa manje angisena, liyashona nje ngaze angisayibuki nje. Liyashona ilanga ngangilibuki. Isikhathi esiningi ngoba sengilalela la izwi ekhaya ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke lokho. Ngathi uNkulunkulu nje ngayisiza impilo yami ngiqhubeke ngihlale la ngingaphumi. Engithanda ukukubonga futhi kakhulu ukuthi njengoba kuDisemba nje uyagqekezwa. Kwenzekile-ke bagqekeza kweminye imizi abantu bakhona uthola ukuthi bakhona babone bezwe basukume bakhanyise ngokukhanyisa bese igebengu ziyabaleka. Bafika nakwelami ikhaya bawuxebula uphathi emafasiteleni la befuna ukukhipha khona iglasi khona bezongena. Kodwa ngomsa kaNkulunkulu nje abangenanga ekubeni-ke mina-ke sasingekho sonke ekhaya ngoba nami bengingekho ekhaya ngiyobheka ezinye iy'ngane zami ey'ngahlali lana. Ngibonga kuNkulunkulu ukuthi abangenanga ngoba kweminye imizi bebethuswa abantu bakhona bevuka bese beyabaleka. Mina akukho muntu owayekhona babezozenzela nje baze bayigcinele la bethanda khona. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu ikhaya lami ukwazile ukulivikela ey'gebengwini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ahlale nami kimi ngey'khathi zonke. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba uNsibande, ngibingelele umama uNsibande, abazalwane bebonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Igama lami ngiwuJabu Ximba, ngihlala eMlazi. Hey bazalwane, nginobufakazi. uNkulunkulu ungenzele umusa. Ikhaya lezwi ngilaze ngo-Agasti. Ngalesikhathi ngaze ikhaya lezwi ngangigula kuthiwa ngine-cancer iku-stage 3. Endlini nginamagundwane ayexakile emaningi ngale ndlela yokuthi ayegijima phambi kwethu ngisho emini. Sesizame konke nje sahluleka. Ngalesikhathi-ke ngizoze ngizwe ngekhaya lezwi ngangiya kumama Khanyile, khona unye umama nje okhona la ekhaya lezwi okuyena ongifakile ekhaya lezwi. Ngiyombikela ukuthi mama ngiyahamba ngiye esibhedlela ngenxa yokuthi ngiyagula ngine-cancer eku-stage 3. Mangifika lapha kumama Khanyile ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo kamama Khanyile. Wavele wanginikeza abaseRoma 10:9. Sakhuleka naye wangipha futhi wangithembisa nokungifaka ekhaya lezwi ngahamba-ke ngayo esibhedlela. Bazalwane ngikhulekile ngisebenzisa labaseRoma 10:9 njengokusho kaMphostoli Baba Nsibande. Ngiyaphila namhlanje. Akakashiwo ukuthi anginayo i-cancer ngoba besingakafiki isikhathi sokuthi ngiyo-check-a ngenxa ye-medical aid ngizo-check-a makuqala unyaka. Namagundane-ke bazalwane ngangisalokhu nginake nje ukufa kwami ngingayinakile indaba yawo ekhona nje sengibuyile esibhedlela ehla enyuka. Kwathi ngelinye ilanga ngavele aqhamuka, athi eqhamuka ngavele ngacasuka. Ngakhumbula ukuthi hawu uJesu Kristu uyinkosi. Ngasukuma ngasho uJesu Kristu uyinkosi ngisho kusengathi ngiyachela amakona onke endlu ngithi uJesu Kristu, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane namhlanje yiphupho ukuthi ngaba negundane. Angibonanga ukuthi anyamalala nini ngoba into enkulu ebengiyinakile impilo yami ukuthi ngiyagula. Kodwa nje kuthe ngelinye ilanga ngathi hayibo, bantwana nigcine nini ukubona amagundane? Bathi hhayi asisawazi.
angisenawo amagundane bazalwane, ngiyaphila futhi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu basekhaya lezwi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Inkosi iye yangikhombisa umbono kanti yinto obuzokhuluma ngayo mayelana nezingane ezilahlwayo, zichathwa zinikelwe emandleni obumnyama. Bengiyihlalele nje, inkosi yayisingikhombisa kukhona umntwana obekwe umzali wakhe etafuleni emhlubulile iy'ngubo. Umntwana omncane osaphathwa osanda kuzalwa, kodwa ubesekwazi ukuhlala ngoba ubehleli phezu kwetafula. Ngithe ngisamangazwe yilokhu ukuthi le ngane ibekelweni phezu kwetafula, kwaqhamuka idimoni okuyilona ebekunikelwa le ngane kuyona, okungukuthi umzali ubedeka itafula ngengane yakhe edekela amadimoni. Kwaqhamuka lento ihamba njengomuntu, iyisimo somuntu futhi ngathi imfene emnyama, ngiyiqondi kungathi isilwane nje kodwa futhi esiwumuntu. Ithe lento mayilulela izandla enganeni ukuthi vele ingane enikelwe kuyona inegunya phezu kwengane. Wawusuphela umbono, ngase ngikhuleka ngikhasta lowo moya. Okungukuthi ngempela abazali basuke benikele iy'ngane esitheni ngesikhathi uNkulunkulu ebapha iy'ngane, bona bese bethi bayoyilahla, bayoyichatha, bayoyigcaba iy'ngane. Basuke benikeza amadimoni igunya phezu komntwana. Kanti izwi likaNkulunkulu lapha kuJeremiya 17 uvesi 5 usho kanje uJehova uthi, uqale kusiwe umuntu othemba kubantu. uJesu Kristu inkosi, asithembeni uNkulunkulu ngabantwana bethu, singathembi inyanga nabathandazi nani nani.